ake ngibingelele kunakulo kufinyelela khona ezobuciko media and production. Igama lami nguMelisizwe ngobongusa wami noma ingwadi mehlazi Thustina sathi Majola. Ngithanda ukuhamba abantu behlezi ijola soqola. Mfana waseFriday enkanda kwaye kwenkosi yakwaXoli. Namhlanje nginentokazi engifuna izwe lonke liyibone and engifisa abayazi. Mina ke ngoba ngiyazi ngicela izisho sabona ntokazi. Njani? Ngiyaphila sisi kunjani? Siyaphila. Bengisacela usisi nje atshela abantu abambukayo ukuthi ubani wakabani. Yes. Okay, so ngibonani igama lami nenhlasbeya known as Stahila emculweni. Ngisenkabi records nami under Mphasu Zulu. Yeah, and ngiyacula nami. Ukuphi ekhaya? Kwamashu, kwahlabisa. Oh, wahlabisa ngwamashu. Yes. So ikuphi lapho uzinze khona kakhulu uzinze kwamashu noma uzinze kwahlabisa? Kwamashu because ngazalelwa khona ngakhula khona. But kwahlabisa semakhaya. All right. Kuphi nohlabisa? Oma, kazukubi empembeni. Okay, kuphi nomashu? Kwachi. Okay. Namhlanje ke nkosazana sizocela nje ukwazi nawe usuchazela ukuthi usebenza neNkabi Record and sesikubonile kukhona umunye umculo wakho abantu abaningi abawazi uthotha abanye uyawazi kodwa manje akazi umculo ubani isikhathi esimhlamba wazi bakubona ngicela namhlanje ubatshela ukuthi ubani wenza muphi umculo yebo usuyishintsha ubani wenza muphi umculo iziphi ingoma zakhe usesebenze nobani endimeni ezesebenza neNkabi Record ibapha abantu afisa ukusebenza nabo ngelilanga. Okay, njengamanje ingoma yami eyaziwa kakhulu iAllowance khona enye ephumile futhi enolwani ngisayogana and then engizoyikhipha futhi inonofundo mo ithi hamba nami. Wow. Yebo. Lethi nami ngiyayidingi allowance. Yes, allowance. Manje wawuzufuna allowance indaba sasikhuluma nje ithandana ukuthi Nkosi yami if makuthiwa nje khona i-competition ngiyamsho mina naye singayiwina le competition. So because of that uhulumeni uthi nje asisi nje thatha kancane. Ngicela ingakofendi lento engizoyisa uyazi le ngoma mina bengasekalwa ona lo serious ngiyaxolisa mawukuthi ngiphatha kabi lo kodwa serious bengasekalwa cause ngendlela ebiphushwa ngayo ngasithi aye kalwa yabo kodwa ke namhlanje sengijabula ukwazi umnini and nabantu abaningi ngicela bahappy ukubona umnikazi wayo. So inkosazana njengoba ithi ibhizi isebenza noMfundo Mo umsebenzi wabo benoMfundo Mo mhlawumbe bawubheka ukuthi uphume ngamuphi unyaka ngayiphi inyanga no izophuma nje I think in 2 weeks or 1 week because bese siyifakile ku social media so abantu basasebenzisa amasando wakhona ngoba vele siphumile ngicela ukuthi ufahla kancane ithi mengabuya hamba dali hamba nami aish mengabuya ngithanda dali ngiposte njalo hey amantombazane bafethu. All right wena uyathanda ukuposta njalo? Yebo mina ngiposte njalo ufuna udala wakhe kubambe ucicane maye emcimbini hambe nami njalo. So ke mfethu ufika nini kwi-industry ikuphi okumehluko sokubonile osekwenzekile lokhu uqalile kuba umculo? Industry I think ngiqale urecording music ngo 2021 or 2010 angisakhumbuli kodwa nje bengiliwele ngizama ukuba khona ingoma ezithi ukubamba kancane kube khona nje ezingayindawo kodwa ke ukuthi abantu bangazi kakhulu ingoba ngifike eNkabi Records last year ngo-August. So I think umehluko omkhulu kakhulu nje ever since ngafika khona kuyasebenzeka. Yeah. Mfethu kunjani ukusebenza neNkabi Record? Uma awuchaze nje mfethu kunabantu abafisa ukwazi kunjani ukusebenza neNkabi Record? It's amazing.